Njengoba sesigoqa unyaka ka2025 abantu abaningi ba reflect empilweni yabo babuka izinto ezenzakalile kulonyaka abanye bebe nama plans amaningi kulonyaka angazange efezeke omunye bethe maqala unyaka wathi yabona lonyaka uyothi uyophela ngiyobe sengilobolile omunye ethe ngiyothi uyophela lonyaka ngiyobe sengihleli kwami omunye wathi uyothi ukuphela lonyaka ngiyobe sengine degree omunye uthe uyothi ukuphela lomnyaka ibusiness lami lobe seli right seliphilile seliflourisha kodwa mabebuka izinto eziningi akade befuna zenzeka azikaze zenzeke kulonyaka cela ukukhuluma nawe ke namhlanje noma isitha sesihlebeza enhlizweni yakho nasemadlebeni yakho lisithi konke lokho ubuthi kuzokwenzeka buka manje akwenzakalanga ngakho lento yakho ayikho nalonkulunkulu wakho akekho ufisa ukuthi ke uma kunezinto obufuna zenzeke kulonyaka zangenzeka noma kunezinto obufuna ukuzibona wangazibona. You are not late, but God is aligning you. Izinto obufuna zenzeke uma singenzakalanga, it's not ukuthi usu late ukuthi zenzeke, it's not ukuthi wahlulekile, kodwa uNkulunkulu was busy aligning you kuze kwenzeke izinto ngendlela efanele nangesikhathi sikaNkulunkulu. One, you need to understand ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sabantu. Ngenzeka ufuna kwenzeka izinto ngesikhathi sakho, kanti uNkulunkulu schedule yakhe. Now you need to understand ukuthi uNkulunkulu is never late, uNkulunkulu is always on time, uNkulunkulu is always on schedule. Manje ukuthi lezi zinto obufuna ukuzibona zenzeka kulonyaka azenzekanga, don't you worry, don't you doubt God, don't you give up, don't you worry. uNkulunkulu was busy aligning you. uNkulunkulu angeke aze afune ukuthi uthole izinto ezinkulu kanti you are not prepared for them. Wesinye isikhathi uyayibamba izinto ezithile ngasinikeza izona ukuze esilungiselele. Kungcono ukumukela izinto usuready ukuzamukela kunokububungela izinto kuseele ukuthi uzamukele. Ngakho uma uNkulunkulu ezokunikeza izinto, he prepares you, he equips you first ukuze ukwazi ukuthi uzamukele ngendlela efanele. Ezinye zezinto ongazitholanga nongazamukelanga awuyimukelanga ngoba uNkulunkulu usakulungiselela ukuze ukwazi ukuzamukela ngendlela efanele. Ngoba a blessing that you receive before time, it becomes a curse in disguise. Ngakho uNkulunkulu akakwazi ukunikeza izinto ongakamnayo icapacity yokuyamukela, kodwa uyokwenza ukuthi akulungiselele qala until uze ube ready ukuthi uyamukele. Ngakho you are not late, but uNkulunkulu was busy aligning you. Hayi ngoba uNkulunkulu engenayo impendulo yakho, but you are being prepared ukuthi uamukele lento uNkulunkulu akazoyidedela esandleni sakho. Konke kukhona futhi uNkulunkulu uzokwenza, but wait for God's time. At the right time the Lord will make it happen. Ngoba makufike kungakabi isikhathi sakho, leyo nto iyoba inkinga empilweni yakho. Just wait for your order, wait for your time, and ngesikhathi sikaNkulunkulu konke kuyokwenzeka. Isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sewashe sisibukayo. uNkulunkulu akasebenzi ngeChronos time, kodwa uNkulunkulu usebenza ngeKairos time, usebenza ngesikhathi sikaNkulunkulu. Ngakho mawubona abanye bephumelelile kulonyaka wena ungakaphumeleli, bekuyisikhathi sabo nesakhe isikhathi siyeza. Wait for God's time. You are not late, you are not delayed, but God was busy aligning you for the right season. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.